Sanibonani, nginibingelela ukhathini. Ngithemba ukuthi wonke umuntu uyaphila. Ngibonge kwabakhetha ukuthi ba-subscribe kwi-channel. Into enhle leyo, sibonge ukwanda komndeni. Ukhathini namhlanje nibingelela ngithi ake sikhulume ngezinto. Kunezinto ezithi mazenzeka empilweni yakho ukuthi awu lento yenzeka kanjani. Phela sikhumbule ukuthi impilo ayikwazi ukuthi ingahlezi irana smooth. Ngeke nje uphile emhlabeni impilo irane smooth like every day, every week, every month, every year. No. Khona iy'khathi lapho uthestwa khona. Khona into eke wenzeka ukuthi uziyenze kanjani lento kwa mina la ngihamba khona bathi nginenhlanhla. Mina la ngihamba khona bathi ngumuntu onezibusiso kufanele abe ngiphile impilo enje. Kwesinye isikhathi yenzeke leyo into vele uziphilela kahle. Uyayisebenzela mhlawumbe nomuzi wakho nomkakho noma nomkhwena wakho, konke ukubona kuhamba kahle wena. Bese boom kwenzeka into engezuba mnandi kuwena. Bese uyaqala manje awuyenzeka kanjani lento ngoba mina bengithi yonke into ihamba kahle. Kanti yazini umuntu uyashesha ukukhohlwa. Njengoba nje siphila emhlabeni sabantu asive sishesha ukukhohlwa. Like idlozi kudinga ukuthi lize lisikhumbuze ukuthi yonke lento sinayo ngenxa yalo. Yes, I understand ukuthi there are people who are still refusing to understand ukuthi la emhlabeni wonke umuntu unedlozi. La emhlabeni njengoba sikhona sonke sikhona ngokuthanda kwedlozi. Idlozi laze kuqala ukuthi kufanele kube khona wena. Idlozi ilona elixhumana noNkulunkulu bese liyabe lizoxhumana nawe. Wena angeke ukwazi ukuxhumana noNkulunkulu direct. Even emsebenzini mosebenza kukhona into ekuthiwa i-team leader, kube khona into ekuthiwa i-floor manager. Abantu abasebenza ey'nkampanini ezinama-department bayayazi lento. Into engizama ukuthi abantu kufanele bayibone ukuthi ba-understand ukuthi yonke into inama-department, inabaphathi bakhona, iney'teji zakhona. Ongeke ukwazi ukuthi uvele uzijampe lezo y'teji uye la kufanele ngabe ufikelwa omunye umuntu khona wena uzifikele wena. That is why nala emakhampanini sinabo team leader, sinabo floor manager, mhlawumbe sinabo manager baphethe yonke into. Ngeke uthi uma kwenzekele into la kule team yenu, mhlawumbe let's say mina kule team yenu nisebenza ukuthi nithunga iy'hlalo. Uma kukhona into wrong la noma engakuphathi kahle wena as an employee, uzobikela i-team leader. If leyo nto ingaphezulu kwe-team leader, i-team leader izobikela mhlawumbe i-floor manager. Uma ukuthi na i-floor manager yayehlula lento isizoyobikela abakhulu ngaphezulu kwayo njengoba kuthiwa khona ama-superiors. So angeke-ke nawe la emhlabeni uthi uzothatha udaba lwakho olubike kuNkulunkulu direct ujombe abakini, because ungakuzama lokhu kwenza ukuthi ubikele uNkulunkulu lelo daba, kodwa uNkulunkulu uzobuza kwabakini ukuthi kufanele yini leka kucelayo simnike. Sekuyisikhathi yini lokhu akucelayo ukuthi simnike. Nimbona nina ekulungele yini ukuba ilento ayicelayo. Angikaze ngiye emazulwini kodwa ngiyazi ukuthi uma ufuna into isuke uyithola ngemvume yedlozi. Uma uzalwa usuke uzalwa ngoba kuyisicelo nemvume yedlozi. Ilona elisuke lazi liyadinga ukuthi ube khona emhlabeni uzokwenzani. So-ke lezo zinto ey'njalo abantu bayazikhohlwa. Njengoba ngisasho ukuthi angeke ujombe i-team leader uye kuyi-manager. I-manager uzothi uma ufika kuyona ikubuza ukuthi okay, ngiyakuzwa Mr. So and so. Utheni u-team leader wakho uma umtshena ngalento? That question alone iyakutshela ukuthi already sowenze iphutha njengoba ula kumina ngiyi-manager. Umtshelile yini okuyena engikubekele yena ukuthi
uthathe unikeze yena nale thekumini. Kutholakala ukuthi mhlambe sodla amazambane ashisayo uma kuthiwa umbikelile u-team leader wakho utheni, ngoba nalaphayana kuma-superiors azoyibuza imanager ukuthi uze njengoba uliletha lalo daba ludlulile ku-team leader yakhe leyo muntu ne-floor manager balidiscussa bafikaphi ukuze lifike la. So noma ngabe kuthiwa ukwazi uyenza emazulwini, but ezinye izinto kufanele uzithole kuwena, uzi-understand ukuthi no, azifanelanga bezihamba ngale ndlela, zifanele ukuhamba ngale ndlela. There was a reason kunale gaba nalesigaba nalesigaba. Manje thina bantu sike sikhohlwe kakhulu idlozi, siphila impilo yokuthi abanye babo baphila impilo yokwazi ukuthi life is like flowing automatically. Ngiright, konke kuhamba kahle, ngikwazile ukuthi ngiyothenga imoto, sengizohlulwa yini manje ukuthi ngiyoshada or ngiyothenga umuzi endaweni ethile. Asho umuntu as if konke kusuka kuyena, kanti akusuki kuwena, kusuka edlozini. Musu kuyitshela ukuthi umuntu hayi uNkulunkulu mina wami ukhona. Yebo ukhona, kodwa enza kahle edlozini lakho ukuze ubone okuhle nawe, ngoba nayo lo uNkulunkulu omthembile akukho akwenza kuwena idlozi lakho lingazi, akukho akwenza kuwena engahlanganisanga amakhanda nedlozi lakho, ngoba kwayelona idlozi akuphuma isinqumo kumuntu oyedwa ukuthi naku manje usenze kanje, lona asivele senze kanje, asimphucele noma simthathe. Nabo kuba khona inguyazana abayibambayo bese kuphuma isinqumo, ngoba njengoba ngithi lezi zinto eziloku zenzeka empilweni zabantu uzibuza lokhu kwenze kanjani, ngoba mina hayibo mina ngenza kanje nanje. Omunye umuntu mhlawumbe akhale esinganisa, hayibo wayidlozi ngenza njena ngoba nje yazi bengithi yonke into kuhamba kahle, ngiyasebenza konke ku-right, ngabenzeli lathi uthi mase sinyalandelana neqoqa athi hayi nje ngalenza lapho 2010. Ubone ukuthi yazi usekhohliwe lo muntu yena, ubone engathi into ya-recently le qanda kuyona into enje. So ngaphandle kwalokho kukhona lezi zinto lezi ukuthi umuntu lo ngithi uyakhohlwa. Njengoba ngisho ukuthi umuntu uyakhohlwa, umuntu kuyethi mase izinto simhambela kahle akhohlwe ukuthi akukona ukuhlakanipha kwakhe, akungeve kuwumqondo wakhe, konke lokho nako akungona ukuthi ngoba kwenze yena yedwa, usuke unako lokho kunako kungenxa yani yedlozi. So umuntu ke nelomqondo ukuthi athi hayi konke nginako ngoba uNkulunkulu uyathanda ukuthi ngibe nako. The time usho nathi unawo ngoba uNkulunkulu uyathanda ukuthi ngibe nako, uyayumane uvele ukhohlwe ukuthi kambe kukhona nedlozi. Ebese-ke lona liyakukhumbuza ukuthi hayi bo, engathi suyashesha ukukhohlwa ukuthi konke lo nako kuqale kwahlelwa yithi, konke lokho yiko kuhlelwe yithi. Yebo uNkulunkulu ukhona, kodwa indlela yomuntu ophila emhlabeni noma ngithi omnyama, indlela yomuntu yempumelelo nokuxhumana noNkulunkulu iqala edlozini lakho. Yebo ungakhuleka, iyezwakala imikhuleko yakho, ngiyavuma, kodwa ngiyathanda abantu bangakhohlwa ukuthi nedlozi likhona. Into enze ngigcizelele litheni abantu abangakhohlwa ukuthi noma uNkulunkulu ekhona, idlozi likhona, ukuthi lo mqondo wokubeka kakhulu ukuthi kukhona uNkulunkulu kuphela kubantu iwona owenza bakhohlwe ukuthi kukhona nedlozi. Once umuntu banomqondo kakhulu ukuthi kukhona uNkulunkulu, konke nakunawo uNkulunkulu, ilapho-ke seqala khona ukukhohlwa ukuthi kukhona idlozi. Bese kwenzeka leziya zinto kabethi yena impilo ihamba kahle,
bese zithi mase zenzeka lokho ebuza, hawu why kwenzeke kanje, yini indaba kwenzeke kanje, why ngoba mina siloke kwathini nje lesingane mhlawumbe ufelwa imoto out of the blue, imoto yakho boyazi i-right mhlawumbe iphuma nakwi-service, why ngoba mina le moto ngiyayinakekela, ngiyayisevisa kwashacima kanje, why singiphoqa enza nje. Lezo zinto ezinye zazo esesilibona idlozi ukuthi uyaphuma-ke manje esandleni, seliyakukhumbuza-ke manje ukuthi hayi bo uyasikhohlwa ukuthi sikhona. Soloke uma ukhuluma awusumenishini, soloke uma ngabe uphila wena ubona kumnandi yonke into, uyasikhohlwa ukuthi nathi sikhona, uyasikhohlwa ukuthi ulapho la ukhona ubekwe yithi, ukuze nanoma uyavikeleka ne-protection ongayazi qhamungaphi wena mhlawumbe lokhu uyibiza ukuthi qhamuka uNkulunkulu kuphela, likukhumbuze nakuthi hayi bo sikhona nathi, siyingelosi, singabavikeli bakho, singama-providers akho. Othola ukuthi ey'ntweni ezinye onazo seziloke ziyalimala, ey'ntweni ezinhle onazo oy'thandayo seloke kwenzekela into ongayithandi. Siyazibuza lezi zinto empilweni yami zenzeka kanjani, kanti sekuqala kwalo idlozi liyakukhumbuza ukuthi hayi bo sikhona. Nathi phela ohlala ubuye usikhumbule, nathi ohlala ubuye ucabanga ukuthi la ukhona ubekwe yithi, nathi awusikhumbule nje ngasamthini. So zizohlale ziba khona-ke kubantu abakhohlwayo ukuthi idlozi likhona, lezi zinto zokuthi lo zenzeka zikukhumbuze, ngoba ngempela uma ngithi umuntu uyakhohlwa, yabona umuntu idlozi lona elaziyo ukuthi ukufanele mina ukwini ilotho, liyakwazi ukuthi uzoba njani uma wina ilotho. Ukhona umuntu okabe nemali enkulu obonayo ukuthi uma nginganayo mina ngeke ngibe naso nesidingo sokuyibala, ngoba angazi ube ngiyibalela, ngingayisebenzisa isalele abantwana bami, isalele abazukulu bami. Lo uthi wena uma usuyibona leyo mali kade ifike kumuntu yanyamalala nje njengamazolo ayibona ilanga ekuseni, kanti idlozi belibona ukuthi khona la esephaphalaza khona, usezibona kuyena uNkulunkulu, usezibona kuyena omkhulu, like idlozi liyakubona mase kwi-stage la usuzibona ngathi awusadingi lutho, uNkulunkulu sekuwena, i-provider sekuwena manje, umnini mandla onke, sekuwena manje ofuna ukukhothanyelwa abantu, bese kuyenzeka into ezokukhumbuza. Yabona mase uphila kanjalo usuzibona awusadingi lutho, awusadingi muntu, wena amanjeni afanele ume phambi kwabantu batshele balalele wena. Ilapho kwenza into ezokukhumbuza ukuthi buyela kwi-position yakho, engathi usuyaphuma kwi-position yakho, engathi manje you are getting out of hand, bakubuyisele endleleni. So njengoba siphila kuyenzeka izinto ukuthi asiboni thina, like ukuphila kamnandi kakhulu, nokujabula kakhulu, nokuzibona wena elisekile kakhulu, ungashodi ngalutho, ungashodi ngamuntu, ikona idlozi lihlale ngathi liyasigwema ukuthi siphile leyo mpilo, ngoba igcina seyihambisana nokuthi singahloniphi, igcina seyihambisana nokuthi singaziphathi kahle, ngoba sazi singaphezu kwayo yonke into. Bese kuloku ubona idlozi uhamba empilweni kamnandi bese lithi lekubuyisa, uhambe kube mnandi, uthi la u-enjoy usuku mnandi, uqala ukhohlwe manje phela uphethwe, bese liyakukhumbuza futhi hayi unganako konke, uzizwe u-right, ubharamba, kodwa sikhona ithina sikuphethe. Bahlala beloke bekuthi nje bekudonsa ngentambo, ungqabashiye ugxuma wenze yonke into babe bathi buya la, ithina sikuphethe. So ezinye zezinto lezi umntana ewandarisha esibuza, hey bokwenze kanjani, hlala wazi ukuthi idlozi zohlala lebele kukhumbuze ukuthi sikuphethe, sikhona, liyakubona ukuthi uyaphuma esandleni, ngoba vele umuntu njengoba ngisho ukuthi umuntu uyakhohlwa, vele umuntu mekaphila kahle wa right ukhohlwa yonke into, because ayikho into esuke seyinkinga nanendaba nayo. Kulo muntu loyo ufeel like there is nothing important, or there's nothing that matters ngaphandle ukuthi yena u-right, unemali.
bese-ke idlozi liyakukhumbuza ukuthi so wrong, ngoba vele umuntu uyaphuma esandleni uma ngabe ese-happy kakhulu, esephiwe kakhulu futhi izinto. So ngiyathanda abantu ba-understand ukuthi hhayi into ezohlala zenzeka lezi empilweni, into ezohlala zenzeka lezi azisho okubi kakhulu, kodwa phela kufila kabuhlungu kuthina uma ngabe sebesikhumbuza ukuthi bakhona. Ngibonge.